sanibonani. Siyanibingelela egameni lenkosi. Ugogo Mseleku niyamazi-ke mayesefika ufika nezinto ezibalekile futhi-ke nje izinto zikagogo Mseleku uma umlalela kahle, ulalele kahle kuyima uya kugogo Mseleku uyofuna izinto zakhe. Namhlanje ngikhuluma nje ngixoxa ngey'nsizwa namhlanje. Ngixoxa ngamabhungu aney'nkinga othola ukuthi alikaze lize liqole umuntu usekhulile uno-20 something ngenxa yokuthini unamahloni mayebona amantombazane. Omunye umuntu unamahloni nje kukhona lento emcindezelayo ukuthi mebona umuntu wesimame abe nalowo mahloni ashawo luvala ezokugubhuzela. Siyabasiza-ke abantu abanjalo ngoba siyakwazi ukubalekelela, sikwazi ukubasiza sibanike izinto ey'thize ukuze umuntu angathi ma efika entombini abesefika ngathi hayi washo-ke ntombi. Hey ntombi, uyazi kunini ngangikubuka nje ngiyasaba akazi nokuthi uzothini. Kodwa uma ngizomenzela lento engizomenzela yona, uzothi mayiseyenzile kahle wayisebenzisa eyakuyona intombi le ayifunayo, uzothi mayifika nje kona ibone nayo intombi yehlisa umoya ishona phansi, imayizele ificwe isimali naye azabona hayibo nayo intombi ikuphukela ngakakhuluma lutho. Uyothi eqambe wabeka amagamana naye phela eze nawe entombini ngoba nawe useneqhowana ngokuyazi ukuthi vele kukhona lento naye ayenzile. Isibuphi isibindi sokuthi akhulume nentombi. Nentombi sizohleka ngicoboze ngoba manje ayazi naye siyixoxwa yini. Kanti vele kukhona lento esesithe ukithi kancane ngoba senze ubhuti naye akangabi namahloni akwazi ukukhuluma nentombi. Induku yentombi ikhona abakwethu, ikhona induku yentombi. Uma ukuthi unenkinga uyazi ukuthi abantu besimame bayahlupha bayakwala benza yonke into, kusunenkinga-ke ukuthi abanye awubatholi. Kuba sengathi omunye mehambile ukushiya nesishiphololo. Cha, asikho isishiphololo, ake uthole wena induku le kagogo ezokusiza yokuthi uma uhambe uye entombini oshela usebenzise yona kuqala uzinonke ngabe bese ushona khona ngqo entombini oyiyona oyifunayo uyokhuluma nayo. Hawu uzothi ufika nje ufika intombi vele isimnandi ithambile nje hayi phela ukuthi awuzukhuluma. Ikho ntombi engavane iqoma umuntu engazange azakhuluma. Wena uzokhuluma phela kodwa nalento esengikwenze yona isiyenze uzwakale kamnandi. Uyabona wenze ngathi sunolimo olumnandi oluthambile oluzwakalayo entombini uma ngabe ukuthi usukhuluma naye ikwazi ukulalela, ikwazi nokuma uma ngabe kade kuyimise ingafuni ukuma isizokwazi ukuthi-ke ilalelise. Hayi cha yena uyakhuluma kodwa-ke bengikade ngingakamnani uthando kodwa namhlanje indlela akhuluma usekhuluma ngaze ngezwe ngathi konke esengifica. Uyayizwa leyo nto? Injalo indaba. Abobhuti abanenkinga nalabo babo othola ukuthi nabo bathi banenkinga, uthola ukuthi umuntu usemdala kodwa uthi unenkinga, abantu besifazane nje hakuvumi kuyena. Hayi nabo bavumelekile bangenza nabo bazothola ukusizakala. Bekuyiloko nje ngibazisa insizwa ukuthi insizwa azisizakale bo zingashiyi insizwa ngoba kufanele zakhe imizi yobaba bazo engakhiwe. Sibheke kubona ukuthi abakhe imizi yobaba babo, abavusa imizi yomkhulu yabo. Uma ngabe bezohlula ukushela awukho umuzi phela ongakheka lapho. Umuzi ungawukhaya kanjani ungazange uye koshela? Umuzi ungawukhaya kanjani ungenayo umuntu wesifazane? Akwazi ukwenzeka umuzi wakheka ngoba unomuntu wesifazane. Uma ungena udololo akwazi kwenzeka lutho nhlobo. Wena hamba uyoshela intombi iqome ubuye wakho umuzi wabo kwakho. Hamba uyocela izihlobo ezinhle la uzosicela khona uthole ngakhona umuntu ozokwazi ukucela isihlobo esihle kuze umuzi baba kwakho wakheke ajabule bakho nabomkhulu bakho bazokulekelela babe kunye nawe. Thola-ke le nduku kagogo Mseleku izokwazi ukukusiza kakhulu. Esengifisa ukuthi-ke nginazise nakho ukuthi-ke ugogo njalo uzobe segoli ngoMeyi mhla ka-3, 4 ngesonto uyashesha ugogo ukuhamba ngomhla ka-5. Ugogo uyashesha ukuhamba ungathi mawuthi ukhathele uthi ukhathele kodwa uzoya ngesonto. Cha angikuvumi lokho. Siyabonga amakhosi amakhulu nithokoze.